In Ndabankulu. Inhle kangaka iNkosi yethu, amuhle kangaka kade yinhle inhle kangaka awu iNkosi yamaNazaretha Uma umame osizalayo usixoxela ngokufika kobuNazaretha emzini wakubo. Uthi-ke ekubo babengakholwa. Uthi babengasonti indawo. Uthi babengabantu nje basemhlabeni abayihambela iy'ndwendwe beyishayela ingoma bengazi nakwazi ukuthi kunento ekuthiwa isonto. Uthi-ke kwahamba kwahamba kwase kufika ukufa kwabiyela. Uthi-ke kwathi uma kufika lokufa kanti sekuzolanda umuzi wakaBiyela kuzowubonisa umzi oyingcwele. Bathi-ke kwakuthi uma kushoniwe lapha ekhaya kuyothi uma kwenziwa imisebenzi yalo muntu oshonile bathi kuyokwenziwa umsebenzi wokuqala kwenziwe wesibili kuyothi uma sekwenziwa umsebenzi wokugcina omdala ekhaya kuyakuphela iy'nsuku ey'ngako uyobe sehamba emhlabeni. Bathi yayenzeka lento isikhathi saze saba side. Uthi umama ayikho inyanga engangenanga kaBiyela, uthi asikho isangoma, uthi awukho umthandazi, uthi bonke babethi uma bengena ekhaya befike bethi bazokulapha lokufa, benza abakwenzayo, bethatha inkomo esibayeni, bephume behambe, kusale kuqhubeka ukufa. Uthi kungene umthandazi, kungene isangoma, uthi naso siyawufika senze esikwenzayo, sithi sekuphelile ukufa, angeke kusaqhubeka, siphume sihambe, sithathe inkomo esibayeni, kusale kuqhubeka ukufa. Uthi manje sase sibe siphelile isibaya sakwaBiyela. Baba, Nkosi yamakhosi, Nkosi yamazwe nomhlaba, okhulumayo uNtobeko Dlamini, evela bahleke ethempeli. Ubaba uMshumayeli uMthembu, umama uMkhokheli uMaNtuli. Amen. Uthi-ke umama esaqhubeka lesifo saqhubeka kwahamba isikhathi eside. Uthi kwase kufika ekuthenini sekuhamba ubaba wakhe umkhulu wami. Uthi wayeseyahamba ubaba wakhe emhlabeni kanti sekuzofika uShembe sezobalanda abantu bakhe. Uthi wathi uma sehambile umkhulu emhlabeni wawenza umsebenzi ugogo, wawenza umsebenzi wokuqala, wawenza owesibili. Uthi kwase kumele eyokwenza owesithathu wokugcina waseyakhumbula ugogo ukuthi uma enza lo msebenzi uyena osemdala emkhaya kusho ukuthi uzohamba emhlabeni. Bathi wake waziba ugogo wangawenza umsebenzi wokugcina, bathi wake wahlala kodwa wase eba nesibindi wasenquma usuku uthi umama wababiza wabahlalisa phansi wathi bantu abangosuku oluthile ngenza umsebenzi kababa wenu. Uthi umama esakhala, uthi sakhala kakhulu sambuza ukuthi mama uma uhamba emhlabeni uzosishiya nobani? Uthi laphuma indaba yaziwa umphakathi, thi umphakathi wawuza uzoyincenga intombi yakaKhuzwayo ukuthi ingawenzi lo msebenzi, iy'ngane izoyishiya nobani ngoba zizodwa ekhaya. Uthi kwase kuvela uMveli, Mveli thizeni owafikayo khona kulo mzi wakaBiyela, wayesefika emtshela wathi maKhuzwayo ngoba kawufuni ukuya kulo msebenzi, kunomuntu ngapha eThekwini bathi uyasiza, kawuhambe uye kuye mhlawumbe uzosiqeda lesifo. Bathi wayeseyalalela ugogo, wayeseyavuka ilanga limbe wabheka khona ekuphakameni, bathi wayifica uNkungumahlombe inkosi ilanga lamalanga yenza umsebenzi wayo. Bathi wafika ugogo naye wafike waya enkosini wayokubika lokubika, wabika lokufa esengikukhulumile, wakubika njengoba kunjalo. Bathi yathula inkosi yamaNazaretha ayimphendulanga ngaleso sikhathi. Yake yathula isikhashana, bathi yasiqalaza amagumbi amane omhlaba, yathi isuka yasithi inkosi ibusise, hamba uwenze umsebenzi angeke kusafa muntu. Bathi ugogo wayesebuya, wabuyela ekhaya, bafika abantu bezobuza ukunikela usibanibani, uthathe malini usibanibani, kwathiwa akathathanga lutho, kwathi ugogo akathathanga lutho, kanginikanga lutho, phela bese iphelile inkomo inyanga. Uthi kanginikanga lutho, uthena nje inkosi ingibusise, angeke kusafa muntu kangwenza umsebenzi. Base beyabuza bathi pho uzoqhubeka niwenze lo msebenzi noma engakunikanga lutho. Yasisho intombi yakakhuzayo wathi ngizowenza, yathi uthele wamuntu kangiqhubeke ngeke kusafa muntu. Wayenethemba. Wayeseyaqhubeka ugogo, lwafika usuku. Uthi umama lwafika sikhala sinjalo, singazi kuzokwenzakalani emveni kwalapho. Uthi lwafika usuku, bawenza umsebenzi, wawenza umsebenzi kamkhulu waphela, kwadlula iy'nsuku, kwafika engabe sekumele ngabe uyahamba emhlabeni, kodwa wangahamba, kwaphela lapho ukufa ngezwi lelanga lamalanga. Mayibonge Nkosi. Nkosi yamakhosi. Cela Nkosi ungikhumbulele umama. Sihlala Nkosi ngokugula. Izifo Nkosi zasemhlabeni o-BP noshukela bonke babuzwa kuye. Cela Nkosi ungigcinele yena kanye nomamdala Nkosi uMamthetho. Bagcina Nkosi entendeni yesandla sakho. Nkosi usisebenzile. Indaba Enkulu.